Izindaba ze-1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma sanibona. Yamukela nazo ezihamba phambili osukela namhlanje. I-Cosatu ithi isazobhunga nokhongolose. Uvelile Osolwa ngokubulala iphoyisa. Isanthakho-ke ikhala ngokubulawa kwabashayeli. Umongameli we-Cosatu uzingiswa Losi uthi bazohlangana maduze nobuholi be-ANC obukhethiwe ukuzobhunga kabanzi ngezinto abazilindele ukuthi zenzeke nezizobasiza nabo njengomfela ndawonye wabasebenzi. Ulosi uthi-ke okuhamba phambili abafuna kulungiswe ku-ANC ukubambisana-ke okuyinto abayibone ingekho ku-ANC kusukela-ke ngonyaka u-2017 ngoze kwaba namhlanje. Sinomengameli we-Cosatu okumfela ndawonye izinyana zabasebenzi njengoba wazi mbukele ekhaya ukuthi i-ANC inamadlela ndawonye okuyiyona SACP bese bayiyona i-Cosatu. Sofisa nje ukuzwa ukuphawula kwabo mayelana nayo imphumela kakhulukazi nangendlela nje i-conference eqhubukala ngayo ukukhetha ubuholi bayi-ANC. Asibonge umsasazi sisho sithi siyajabulisana ne-African National Congress ngemiphumela yesikhokhelo esithe sabekwa phambi kwabo i-officials ezi-7. Sisho ukuthi siyabuka ukuthi amasebe ANC awaphelanga nje ekukhulumeni ngendaba yabesifazane kwisikhokhelo se-ANC kodwa athathe amanyathelo ukuqiniseka ukuthi sinomama abathathu kwisikhokhelo senkokheli ezi-7 ezisixhenxe ngesiXhosa. Siyavuya kakhulu singabasebenzi. Into esiyijongileyo ke ukuthi umsebenzi ojongene kunye nabaholi be-African National Congress ngumsebenzi wokuhlanganisa amalungu e-African National Congress. Usuke apho uhlanganise imbumbano ye-alliance umbimbi usuke apho wazi ukuthi u-2024 ukuze African National Congress iphinde futhi iphathe kumaphondo na ku-national government awukupheleli kumasebe e-African National Congress kodwa kufanele sikhulume nesizwe ngokuphela soMzantsi Afrika. Ithi lonto kufanele isikhokhelo se-ANC esiphuma kule nkomfa sizame ukuxhulumana kunye nabahlali abahleli bona bevotela i-African National Congress basho ukuthi kahle kahle izawushintsha kanjani i-ANC ibe yi-ANC engathenjwa ngabahlali boMzantsi Afrika ekutheni itshintshe impilo zabo. Nako esifuna ukubona masihlangana kunye nobuholi be-ANC siyathemba ukuthi kumalanga alandelayo sizokhona ukuhlangana kunye nabo phambi koba siyofika kwi-January 8 celebrations ukwenzela sibonisana ukuthi zeziphi izinto ekufanele sizijonge sisonke sihlangene kanti zeziphi esifuna ukuzibeka kubo sithi nazi izinto abasebenzi boMzantsi Afrika nabasebenzi abakuScosatu abakhala ngazo abafuna i-African National Congress kuhulumente i-African National Congress ilungise njengomqashi kuhulumente kwakhona njengohulumeni ophethe ezomnotho akhona ukuthi zeziphi izinto zafuneka izenze ekulungiseni nakutshintsheni impilo yabasebenzi boMzantsi Afrika. Siphinde sijongane nabantu abangaphangeli esithi xa sibanika ku-percentage sathi ngu-43% nabo bafuna ukwazi ukuthi ushintsho impilo luzawuthi luze kubo ngokonyulwa kwesikhokhelo se-ANC kuthetha ukuthini nakubo. Sinethemba ke ukuthi le leadership ebuya kule nkomfa izaba yi-leadership ezokhona ukuhlangana ikhulume zwi linye ithi nako esikuphuma nako kwinkomfa ekuvunyelwana nako esithi xana sibiza abantu esibathumileyo ukuthi bayosimela kuburhulumente nangu uline esimatsha ngawo ekufanele senze izinto esizithunyiweyo ngamasebe ANC ezijongene nabantu boMzantsi Afrika. Uba ngabe i-ANC ingenza njalo abantu boMzantsi Afrika bangabuya futhi bayithembe. Mengameli kubuholi obukhona mnumzane Ramaphosa ubuyile njengo-president
Mashatile waba udeputy wakho bevele khona ubaba uGwede Mantashe wabuya kwesikasihlanu. Mhlawumbe ukusuka ngo2017 kuza manje ku2022 yiziphi lezi zinto ongafisa ukuba mhlawumbe bengayilungisa ukusuka manje sekubhekwe phambili oyibone ngathi uthi ithe ukuxeka ku2017 kuza manje? Okokuqala phakathi kobuholi babo andithi omunye nomunye bekenzani, kodwa sibonile ubuholi obudlulile bungakhonanga ukuhlalisana kahle nje. Uyabona xa uholi bungakhona ukuhlalisana kahle ngeke bukhokele abantu i-organization ozothi nayo ibumbane. Okufanele bonke bakufunde ngoba nabo abangenileyo abanye babo bebekwi-NEC kufanele bazi ukuthi akukho okudlula i-unity. Okwesibili kufanele bazi ukuthi imicelamngeni ejongene nabantu boMzantsi Afrika ayikashintshi. Le bebeyenza ku-door to door, le i-ANC beyireflecta kuyo kuma-branches belungiselela le nkomfa isenjalo ngokwesimo sempilo yabantu baseMzantsi Afrika. Okufanele bakwenze, kufanele bathi ekukhokeleni kwethu abantu esibathumileyo kubuhulumeni asibabizi sithi nawo umkhombandlela, ngoba i-ANC yasho ithi thina vele sivumelene kwinkomfa. Abantu abangenzi ngokufanele ngaba basebuhulumenteni angeke ke sivume thina ukuthi abantu abanyulwe enkomfeni baze bona badeploya abantu babo kubuhulumente babuye bathi abasilaleli laba bantu. I-ANC officials zinepower ne-NEC yokubiza umuntu ongenzi ngendlela, ithi wena usenzi ngendlela. Umuntu ocorrupt kufanele imbize ithi imele ecaleni, awusahambi ngendlela i-ANC ekufanele ibe yiyo. Ubuholi be-ANC awusabu represent ngendlela efanele, buya umva. Singajonga ukuthi ngubani owenza njalo, kodwa sime kwinyani ethi kufanele siyirenewe i-ANC, kufanele siyirebuild, kufanele abantu boMzantsi Afrika babuye futhi basithembe. Siyabonga malungu wesikhathi. Sibongile. Yena-ke uZingiswa Losi ongumengameli wayo I-Cosatu kumfelandawonye wezinyana zabasebenzi besikade sifisa ukuthola nje umbono wabo njengoba bengamadlelandawonye nayi-ANC. Into nje iqhamile ivezile ukuthi abayifundile noma ekumele ifunde lobupholo obukhona noma abanye bevele bekhona ukuthi kumele kube khona ukubambisana, ngoba into ebonakalile ukusuka ngo2017 kuza manje ku2022 ungabambisani nobumbano belungeke, ukuthi ke lokho kuzosizana kakhulu noma bangabe sebeya emphakathini bazokwazi ukukhuluma into eyodwa. Kude bokhosibisi ngisenazirike egoli. Libuyele enkantolo yemantshi eMgungundlovu icala lowesiliso osolwa ngokubulala iphoyisa lesifazane ngesikhathi lifika nozakwabo bebezwe kwisigameko sokuhlukumeza emzini wakhe. Leli cala ke selihlehle izikhawu ezahlukene ngaphambilini ke lapho kwakulindeleke khona ukuthi umsolwa efake isicelo sakhe sebheyili kepha ke kungenzeki. Egcina ukuvela kwangezwa amacala ke akhe njengoba kukhona ke nelokushaya kanye nelokuzama ukubulala. Umsolwa ke uzama okuhle Vezi usolwa ke ngokudubula bulala iphoyisa usayitsheni uNomkhosi Dlamini esinathi ngeMgungundlovu. Uwaphikile wonke amacala bekwewona umsolwa uzama okuhle Christopher Vezi ngesikhathi ethula ubufakazi eboxini njengoba bevele enkantolo yemantshi eMgungundlovu. uVezi ubezama ukuchazela imantshi ukuthi kungani kumele imkhiphe ngebheyili. The state has leveled quite a number of charges against you, and in all those counts that are against you, how do you plead to them? Do you plead guilty or not guilty? uVezi uchazele inkantolo ngosuku lesigameko wathi kwafika abantu ababengawufakile umfaniswano wamaphoyisa futhi behamba ngemoto engabhaliwe ukuthi ngiyamaphoyisa, ngakho wangakwazi ukuthi abathembe. Uma benokho bese ngibuza ubani laba. When they know, then I ask you who were they,
Proceed. But amaphoyisa. They said they were the police. Bese ngithi mina uma ngabe kwamaphoyisa ngicela nifake i-search warrant because kule ndawo yethu sihlaselwa yigebengu ziyibize ngamaphoyisa. Bese bathule bangayikhiphi. Bese ngithi ngicela ningifakele noma ikhadi le elikhombisayo ukuthi amaphoyisa abangakwenza lokho. Uthe waphuma ngomnyango wangemumva emzini wakhe ngoba efuna ukuyobona uhlobo lwemoto ababehamba ngalo. Bese ngiyaphuma ke ngomnyango ongemumva. Kusho ukuthi uma sengifika ke la ngiyabafica labantu abawu2. Uma ngifika ke ukubona When I got to them, isibhamu sami sasikhokhiwe vele ngisuka. okay, Sasi-on. okay, my firearm was on, or my firearm was already cocked. So you have a license firearm? Yes, but I'm taking this license. Yeah. Yes. Yes. Yeah, well. Sicela okunye ke inkosi enkantolo ukuthi ngingakuphendula. Isicelo sebhayili kulindeleke ukuba siqhubeke kusasa lapho umbuso uzobe uphonsa khona uvezi ngemibuzo kuphinde kungene nomphenyi wecala ebhokisini njengoba naye eyingxenye yombuso ophikisana ke naso isicelo sakhe sebhayili. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgongondlovu. Abenhlangano engamela amatekisi kuleli sanithakho sebekhale ngezigameko zokubulawa kosomatekisi ezenzekayo nabathi ke lokhu ukhinyabeza umgqiqo wabo wokuqeda nyanga empi kulemboni. Ubheki Mthembu ilungu lesigungu esilawula lemboni uthi isigameko sakamuva sokubulawa kosomatekisi ababili ngesikhathi esisodwa eVerelem sibashiye bekhungathekile kanti ke lokhu ke futhi kubeka kucaca ukuthi ke kunamalunga lemboni angayigqizi iqakala imikhankaso yokuletha ukuthula. Abemboni ezokuthutha ngamatekisi esifundazweni KwaZulu-Natal bakhala ngokukhinyabezwa komkhankaso wabo wokuzama ukuletha ukuthula embonini. Lokhu kuza ngemuva kwesigameko esithuse abaningi sokudutshulwa kubulawe osomatekisi amabili izolo ngesikhathi ke bemile erenki. Ubheki Mthembu oyilungu lesigungu esiphezulu kulemboni uthi ke ukuqhubeka kubonakala lezi zigameko kubeka kucace ba ukuthi ke bakhona abangalithandi ushintsho lokuthula kulemboni. Ngizothi njengamanje amanye ayikuthatha serious, amanye akakuthathi serious. Into eyenza ngisho njalo uma kusaqhubeka ukushawana kanje kusho ukuthi lawa aqhubeka nokushayana ilawa angakuthathi serious ukuzama ukuthi kube nokuthula embonini. Ukuthula ikona phela okwenza ukuthi umsebenzi wethu ukhule ngoba ngesikhathi kuliwa umsebenzi uyalimala nemoto uthotha ayisebenzi ngendlela ngesikhathi kuba khona abalimalayo while thina sithi sihlala phansi sifuna ukuthi kube nokuthula kuyawuphazamisa ngoba izinto enisuke nifuna ukuzenza kuyaphambili ezinye zaza zibe yisenzeka. Laba ababili kubikho ukuthi baqhamuka kusoseshini owodwa kanti badutshulwe umuntu abebekade bemnaye nokutheka ungazelele umuntu wadedela inhlamvu. Kuzokhumuleka ukuthi lemboni isanda kuhlinzekwa ngeyimoto umnyango wezokuthutha esifundazweni ngenhloso ke yokulekelela izinhlaka ezibhekelele ukuletha uzinzo. Umthembu uthi ke kabanaso isiqiniseko ngokuholele kulesi sigameko. Ngokwazi kwami kulo association lamalunga abesebenza kuona akukho inxushunxushu. Engeke ke ngithi ke mhlambe ngaba kuba ukuthi inkinga ye-association yini kodwa kuleli dolobha laseVerelem kube khona la kube khona umsindo la kube sekuphoqeleka khona ukuthi si region sibiza ama association awu3 ukuba kuhlale phansi kukhulunywe inkinga leyehlile kodwa wathola ukuthi owodwa lawo ama association wanga-attend umhlangano sagcina siuhlehlisile so yagcina ke inkinga lesasiyibona ifuna ukufufusa ingakhulumekanga. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko athi ke amacala afuze lawa awabeka eqhulwini ngenxa yokucayi bawo. We do prioritize those cases. That's why we have a tax team in place that deals specifically with taxi violence cases. And as and when we investigate, we do our best to follow any lead, no matter how trivial, so that we don't leave any stone unturned. But this incident is still fresh, and we don't want to make any speculations on the matter until we have something concrete.
taxi industry is one of the economic drivers in our country, and we are appealing for calm and harmony. And we are calling on all those who are involved in the business, taxi owners, drivers, all the committees, to at least be patient with each other. If there are issues, sit around the table and discuss them, talk them through, because violence and killings are not the solutions. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kube kuntombi khona Mpubu, ngiseThekwini. Kuvula isiteshi samaphoyisa esingumahamba nendlwane enkabeni yedolobha eRichards Bay kwinxanxathela yezitolo iBoardwalk. Lokho khulumela amaphoyisa ngaphansi kwesifundi King Cetshwayo uKapteni uSiyanda Shangase uthi ukuvula kwalesi siteshi kuhloswe ngako ukunqanda ubugebengu obungahle bube khona njengoba ke kuyisikhathi samaholiday. UShangase uqhubeka ngokuthi lokhu kuzonika abantu indlela elula yokuthola usizo lomaphoyisa njengoba ke kuzobe kutheleka izivakashi kuleli dolobha kulenyanga kaZibandlela. Silake kwinxanxathela yezitolo inkwazi Boardwalk eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokuyilapho ke amaphoyisa kwaSAPS ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo evule khona ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa okuhloswe ngaso ukwelekelela njengoba leli dolobha kwaziwa ukuthi livame ukumumatha umthamo wabantu abaningi ngesikhathi samaholiday kaZibandlela. Okhulumela amaphoyisa ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangase uthi ke lesi siteshi sengimahamba nendlwane sizolekelela kakhulu ukunqanda ubugebengu obungahle benzeke ngalesi sikhathi samaholiday. Major General PS Ngubane ongu-District Commissioner wala eKing Cetshwayo District uvule ngokusemthethweni ke uhamba nendlwana laphana eBoardwalk inkwazi Mall eRichards Bay. Lo mahamba nendlwane lona uzosiza ke abantu ekuthenini abafuna ukwenza ama-affidavit bekwazi ukuthi bewenze, abafuna ukucertify bekwazi ukucertify, nabafuna ukureporta izinto ezilahlekile njengama-ID oma cellphone nokunye. Umajor General Ngubane ke ubesethatha ithimba lakhe ke wenza i-walkabout la khona bahambile balula inyawo phakathi emall bambe bexhumana nemphakathi bexoxisana ngezinga le-crime nane-crime elindelekile ngoba kuzoba i-festive season. Kanti ke uKapteni uShangase ube eseqinisekisa ukuthi ukuvulwa kwalesi siteshi esingimahamba nendlwane kakusho ukuthi isiteshi saseRichards Bay kasisezokusebenza, kepha lesi sizokwelekelela nje. Ubeke esechaza nezikhathi esizovulwa siphinde sivalwe ngazo. Bengithi ke asikusho ke lokho ukuthi i-police station akusikhona ukuthi ivaliwe. I-police station iyaqhubeka iyasebenza and yenza zonke izimfuno zomphakathi ezike ziwuthole lapha emaphoyiseni aseBay. Kepha nje lo hamba nendlwane lona uzoba khona just for i-festive season ukulekelela emthameni wabantu ngoba abantu bezoba baningi edolobheni laseBay. Lo mahamba nendlwane uzosebenza from 8:30 mase uyavala ngo3:30 ntambama insuku zonke. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngise-Richards Bay. Kezethena ke Siyanda sezitolo. Asibonge siphinde sikubingelele ezindabeni zethu nazi ezihamba phambili usukela namhlanje. I-Cosatu ithi Isazoxoxa nokhongolose. Uvelile Osolwa ngokubulala IPHOYISA. Isantakho ke ikhala ngokubulawa kwabashayeli. Kuhlukene imbono ngodaba lwezinja zohlobo lwama-pitbulls ezisolwa ke ngokulimaza zibulala abantwana. Abantu abafuye lo hlobo lwezinja bashaya phansi ngonyawo bathi ziyafana nezinye izinja ezijwayelekile uma ziqeqeshwe ngendlela efanele. Ithimba le-1KZNTV lixoxisane nomunye wesilisa ofuye lo hlobo lwezinja kepha ke wangathanda ukudalulwa igama lakhe njengoba lolu daba lubucayi. Uthe yakhe inja iphila ke ngokukhululeka ekhaya lakhe, ayiboshwa futhi iyakwazi ukuziphatha. Owesilisa ofuye inja yohlobo lwe-pitbull okuyizinja eseziphindike undabamlomeni kamumva nje ngembiko yokuhlaselwa ziphinde zibulala abantwana uthe yena wayithanda lenja wabesenquma ukuyifuya. Kepha-ke akathandanga ukudalulwa igama lakhe ngenxa yobucayi balolu daba, kepha-ke naku akushilo. Kahle benginomngane owafuyile ngempela ama-pitbulls, so ngawathanda kuyena nami ngaze fall in love now. Yeah, ilokho nje so far anginankinga naye pitbull. Cha kona phela kungiphatha kabi ngoba kusuke kuhamba umphefumulo womuntu. Kodwa ke futhi unjalo ngiyakholelwa ukuthi
inja isilwane esifundisekayo uma uyifuyile nawenza sure ukuthi iyakontroleka ubhekile ekhaya ingabe nje isiwela nasemzini yabantu nasemgaqweni kanjalo. Uthe uyakwazi ukuyilawula eyakhe inja wabesethi inja nje efanayo nezinye. Mina ekhaya ngibile so iyakontroleka ihlala ngaphakathi ihlala ngisho etangeni ihlala nje ngaphakathi iyadry nje ngaphakathi ayiphumeli futhi ngaphandle ngisho kuthiwa ngiyavula ngivula igate ngiphuma akaze kwenzeke yaphuma kodwa inja nje ihlala ngaphakathi ekhaya ayiphumeli ngaphandle. Ngizokhulumela mina le yami nje ngesingami inja nje efanayo nezinye angaze ngibone iba aggressive uyinja nje sajwayelana nayo even abantwana ekhaya ijwayelene nabo akukho nje ukubi ngayo engangakubona nesake yakwenza so nje bekuseyinja nje eqondile engenazo inkinga engakho. Ephawula ngekhwelo lokuthi kumele bazihambise kwabomthetho uthi angeke aphikisane nalokho. Phela ke umthetho akukho esingakwenza uma soshayiwe lo mthetho kodwa nje njengoba ngisho ukuthi kungiphatha kabi ngale yami nje ngoba kumina iyafana nomuntu uma kujayisekho sekuyoba hlungu kube ngathi ilunga lomndeni aliseke ekhaya kumina iyafana nelunga lomndeni. Owenhlangano yakwa SPCA okuyinhlangano elwela ukuhlukunyezwa kwezilwane uCash Nine uthe bajabule ngenamba abayitholayo abantu abaletha izinja zabo wabeke sekuveza ukuthi ke balindele ukuthi ikhule njengoba sokuyisikhathi samaholide. Uneo bese iphikisa imbiko yokuthi ke bahambe bengena umuzi ngomuzi beshaqa izinja. Uthe uSPCA uthatha izinja lezo abanikazi bazo abangazinakekeli ngendlela kuphela. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Umnikazi wesitolo esibolekisa ngezingubo zomshado empangeni uThulis Biya weThulis Bayview Bridal uthi ufunde izinto eziningi ngebhizinisi emva kokutatshwa ezitolo ngenyanga kaNtulikazi ngonyaka owedlule. Kanjalo ke nangesikhathi sokuhlaselwa ke kwegciwane lokhuvethe uveza ukuthi kubalekile ukufaka ibhizinisi ngaphansi komshwalense uphinde ukwazi futhi nokonga imali. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uSbiya uveza ukuthi ke ukwesekwa umphakathi yikona okubanike amandla ukuthi ke balokhu beqhubekile nakuba bedlule kwizikhathi ezinzima. Inqwaba yamabhizinisi akazange akwazi ukubuya emva kwegciwane ukhuvethe kanjalo nokutatshwa kwesitolo okwenzeke eminyakeni edlule. Usomabhizinisi wasempangeni onebhizinisi lezingubo zomshado uyachaza ngokuthi ibhizinisi lakhe lakwazi kanjani ukuthi lingafadabali emva kokuba kwatatshwa kulo zonke izipahla kanjalo laphinde labhekana nokhuvethe. Leli bhizinisi elinye lamabhizinisi elihamba phambili kubantu abakhele inyakatho yesifundazwe kanjalo nesifundazwe sonkana. Lalimala kakhulu ibhizinisi lifike lashayeka kwi-COVID ngoba nje besinezitolo eziwu-2 ese-Richards Bay sasivala sazoqhubeka nesitolo esisodwa esisempangeni. Emveni kwalapho sempangeni kwashaya lento ye-looting. Kodwa ke noma kunjalo siphinde savuka. Ikhona iThulis iyasebenza sinama customer amaningi ajabulile namanje ngoba ku December nje ibhizinisi liya operator. Yebo khona ukushayeka ngoba nempahla ayikabuyeli njengoba impahla yezitolo ezimbili kodwa sekuyasebenzeka. Siye safunda ukuthi kubalekile ukuthi ibhizinisi libekele imali. Kube khona nje imali oligadile ngayo safunda futhi ukuthi kubalekile ukuthi ibhizinisi ulinsure. uThulis Biya ngumnikazi waleli bhizinisi iThulis Bayview Bridal uthi ngaphandle kokwesekwa umphakathi okhombisa ukuthakasela umsebenzi wakhe ngabe ibhizinisi lakhe alikho lapho likhona. USbiya uthi nakuba bekunzima njengoba kwaphoqeleka ukuthi bavale esinye sesitolo edolobheni iRichards Bay kodwa bakwazile ukuthi basukume basithathe babuyisele ibhizinisi esimeni salo. Sibonge kakhulu kwabasupportile especially ama clients aseThulis Bayview Bridal aye athembeka kakhulu asithemba
kukubi kungathembisi kodwa asithemba. Siyabonga kakhulu, sibonge nakubo bonke kade besisupporta besifisela okuhle ukuthi iThulizi ivuke iphinde isebenze. Singasho ukuthi sibonga yona isupport, siye salithola uxhaso kwenye ikhampani iAfrica Ticon, iye yasiza yasiphi voucher kwakhona okunye esikwazi ukucosha kodwa ke nali business kokuncane belikufihlile likwazile ukuthi nalo liyilekelele ngokwalo. Nakuba kwantshontsha inqwaba yezimpahla kuleli bhizinisi, kodwa izinga labo alizange lehle njengoba amakhasimende esathutheleka ngobuningi bawo ezofuna izimpahla zomshado kulona leli bhizinisi. Hayi, iThulizi ihamba yodwa. Ihamba yodwa iThulizi iRichards Bay nempangeni, ngingasho ngithi uKZN wonke because kuze kuyofika emhlaba uyalingana, iTheku, iMaritzburg, bonke abantu baqoka la iThulizi, bayajabulela kakhulu iThulizi. Abonakale ngena eshintshana amakhasimende kuleli bhizinisi bezofuna izimpahla zakhona esezingeni eliphezulu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Asike siphinde futhi siya ngasezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi KZN nazi izindaba esithi izihamba phambili osukela namhlanje. I-Cosatu ithi isazobhunga nokhongolose. Uvelile Osolwa ngokubulala IPHOYISA. Isantako ke ikhala ngokubulawa kwabashayeli. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Irandi liwu-17.25 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.95 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu-18.35 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide ke lona u-$1,804.36 i-ounce, kuthi ke uwoyela ongahloziwe ubeke u-$79.80 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umanqowanqithi okuyithimba labaqeqeshi kuMamelodi Sundowns uthi ke kasikho nesincane isidingo sokuthi ke kube khona ukukhathazeka ngokuthi ke imidlalo ye-DStv Premiership ibuyela enkundleni sekusele usuku olulodwa nje vo kube uncikijane nokusuku lokuqala onyakeni. Yize abanye bethi ke kumele lemidlalo ibuye sekwedlule izinsuku zamaholide kuphela konyaka, kepha kumnqithi uthi kumele amaqembu aqonde ukuthi ke umsebenzi wawo ukujabulisa abalandeli nabathandi bebhola. Uhlukile ke kuneminye imisebenzi yasemahhovisi noma ke ezinkampanini evalayo ngesikhathi samaholide. IDowns izobuyela ke enkundleni neOrlando Pirates enkundleni Lotus Field ngomhla zingama-33 ngoLwesihlanu ke olizayo. Ake sibheke isimo sezulu. KZN kungake besiphathele kona osukwini lanamhlanje, sihlangabeze futhi ngokuzayo.